Ngizodlala i-role ye-domestic worker. Lalela MaMkhize, ngeke uze ukholwe ukuthi lo mthakathi lo madam wami ungixoshile emsebenzini. Ungixoshela ukuthi usola ukuthi mina nomyeni wakhe siyayithola, cabanga. Cabanga ukuthi mina ngathandana nalela khehla lakhe leliya, leli limbi kanjeya. Ngamenza mina la mubi omubi kanjeyana. Hhayi lo mfazi lona angijwayele, angiboni, akangiboni, akangiboni. Uyangazi-ke, uyangazi-ke. Mase ngidiniwe mina ngiyangingiza ngivele ngingize. Hayi bo, angikaze ngibe nebhadi kanje. Hayi bo, lo mfazi lo ungizondile. Hayi bo. Lalela, kwenzeke kanje, ngithe ngithi ngiyafika emsebenzini namhlanje, i-security yangangingenisa egeyithini. Sengiyalibuza ukuthi hhayi bo mfowethu, kwenzenjani manje, sesixabene yini mina nawe? Lithi cha, asixabene kodwa kukanje, useyangihlebela le ndaba lena. Kuthe kusenjalo, ngafonelwa yile ngane yakhona encane uLebo, uyangitshela ukuthi anti uthe uma siyabonga isevisi yakho ngeke asakudinga manje. Ngithi okay ngane yami, ngiyakuzwa uthunyiwe wena. Uthini kuma wakho ngemali yami ngoba mina ngiyayifuna imali yami, ngiyifukuzele kanzima kabi mina le mali le. Ngize emsebenzini ngisho ngigula. Ithi ingane uthe cela umbekezelele kuphele inyanga. Uyacabanga? Iyobe iphele nini inyanga? Njengoba sisephakathi nje nayo njengamanje. Hhayi ibhadi lami ngiyaveve ngisehlane. Uyangizwa? Ngikaze ngibe nebhadi elinje mina. Kodwa-ke uma ethi ugxoshe mina, unamanga. Mina, phela mina ngiyinqothovu yomfazi mina. Angihlulwa nje into engakhulumi mina, angihlulwa lutho. Uma ethi ugxoshe mina, ipharishi ley'ngane zami lichithekile, lutho. Unamanga aluhlaza cwe. Mina ngizodlula laphaya. Indlela engizodlula ngayo ku-security, ngizobe ngidlula namaphoyisa, iwona azongiphelezela. Ntambama nje namhlanje. Sifike khona zonke iy'ngane zakhona nendoda yakhona ikhona naye lo mfazi ekhona, sikhulume le ndaba le, siyixazulule. Hhayi bo, mina la bantu laba sengibasebenzele iminyaka eminingi kabi, ngithembekile kubona. Hhayi bo, futhi mina nje ngazi iy'mfihlo zabo ey'julile. Uma ngakhuluma la nginganuka, he, abanye futhi bangaboshwa. Mina mhlazane bengixosha fanele bangiphe ibhonasi nje enhle kabi, futhi nje bangixoshele isizathu esizwakalayo, hhayi lokhu abathi bangixoshela kona, lutho. Ngiyala, kwayisho lamaXhosa, angivumi. Ngeke mina ngixoshiwe mina.